Uyashintsha kodwa wena tshwala, wena uhlala uhlezi nami. Ngithi umuntu uyashintsha kodwa wena tshwala, wena uhlala uhlezi nami. Mina ngazi ngisho unxa wakho tshwala, wena uhlala uhlezi nami. Angazi mina lalelani la. Labona mina kufanele ngibuke kahle la. Angizwani mina nomuntu engithi ngiphuza imali yami ezothi yena angehlisa izinga lokuphuza angazi athi buthengwa nguye utshwala. Niyangizwa? Angizwani mina nesazi unqa phambili umchamo wasekuseni. Angiyifuni leyo nto leyo. Uyabona mina angizwani nomuntu mina owazi izinto zakhe abontu wazi nefanele zaziwe yimi. Wazi konke wena manje ungiphathela ama-thermometer ungikalela utshwala ukuthi 99 degrees Celsius. Ubona bami lo mina ngifuni bengixhaphaze. Wena ukuthi unenkinga notshwala buyeke mina bungiphethe kahle. Ungiphethe kahle utshwala ngiyangizwa ngifuna bengilawule ngibukeni la. Angifuni umuntu engilawule mina.